Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. On today's episode, ngizoba ngiphethe uNomathemba bringing umuntu wakhe, uBoy. Let's get into it. Sanibonani nonke emakhaya, igama nguNomathemba. Lezini ngibhalele i-Save My Relationship ukuthi bengifuna ukutshela umuntu wami ukuthi I can't have feelings because I'm a transgender. Like ngazalwa ngumfana, then ngayenza le process yoku-transgender ngatshintsha into a female. Now I'm a full woman. Hey yo, with your boy Am. It is what it is before it was what it was. This is Save My Relationship brought to you by Spread Inc. Entertainment. As I said to you guys, ngizoba ngiphethe uNomathemba nomuntu wakhe uBoy, right? Angiyaphila futhi kunjani? Ngimnandi. Uyamazi umuntu engihamba naye? Hayi, ngiyamazi. Ngiphila naye ekhaya. Umama sekhaya. Okay. Awungitshele ngaye. Hayi. Umama sekhaya umuntu right. Anje ngimangele nje. Namanje ngiphuma emsebenzini. Ngibizwa kuthiwa kuyaphuthuma. Ngithi ngento eyenzakalayo bebe ekhaya ngoba sinesitoro samakhoda. So ngimangele sengisemakhamereni yabo. Bengamcabangeli la but umuntu engiphila naye. Umuntu ophila naye. Kwenzakalani? Ukulethela awuzokutshela ukuthi ukuletheleni kule show yethu. Awungitshela ukuthi nahlangana naphi nomuntu wakho? Sahlangana emavendini alwa nomuntu wakhe uSifiso. So uSifiso umngani wami. So sahlangana emavendini so uSifiso bekamlwisa so yimi umuntu bekakhuza yabo because umuntu bekangijwayele. So wathi ngimhambise mangimhambise ekhaya ngitshela liwe Sifisa mhlupha ngakhona yabo so wagcina alale kimi wakhetha ama feelings Yaqala lapha indaba. yaqala lapha indaba Ushaye out yakho ngestina. Not really yabo because Sifiso bekamhlupha yabo kuzokaphela nobungani kimi noSifiso ngenxa yakhe lo muntu but umuntu right ukuthi uSifiso manje makaphuzile yabo Akusumuntu right makaphuzini. so umuntu right. Okay nina. Ngeke ngimkhulume kabi noSifiso ngoba umngani wami yabo. Umuntu uba ngathi uyasigcwalisela ukuthi ushintshe amantombazane but Nomathemba ngambona umuntu right. Okay wena ubashintsha amantombazane. Hayi bengakabi nomaqondana bekusaselo yamdlalo but since ngihlangana noMathemba hayi Into zakho hayi zihamba kahle. Okay nina how long nijola noMathemba? Sesiqede boma 4 years solanda unyaka wesi5 Okay. noMathemba ungangitshelani ngomuntu wakho? Ubhuti hayi uyiswahlala insizwa like uyaphanda nokuphanda since nje like ngaqala ukuhlala naye like I nix ukungibulalisa ngendlala like I we out emjojo Yathi sharp. Kuyo yonke into oyithandayo yini oyithanda ngaye? ngithanda ubuhle bakhe I like namehla akhe hayi champagne No into oyithandayo vele ngaye. Okay. Ngicela umchazele ukuthi umletheleni kule show le singamchithela isikhathi naye. sithandwa reason engilethelana ukuthi angithi akhumbula ukuthi last week uyele wavusa indaba zokuthi kumele sibe nabantwana nani angithi akhumbula like mina ngifuna ukutshela ukuthi like angikwazi ukuthola abantwana shuthi ngazalwa ngumfana ekhaya bangibiza ngoSipho mara ekukhuleni kwami shuthi ngithe ngikhula like ngabona ukuthi hayi nginalezi zinto zamantombazane like ngithanda nemidlalo le yamantombazane nani so I decided ukuthi ngiyenze transgender ngachintsha now yazi like hayi like you as lento Manje ke uhlulwe yini ukukhuluma nami ngaloyo last week uzungilethe emakhamereni ufuna ukubukisa ngami kuSifiso Sho noSifiso bekazi maka wayemela uzufaka uSifiso sho noSifiso bekazi wayemela uzufaka because njalo masilwa wena uSifiso bekangcono uhlangana nabi nale ndaba uSifiso because masilwa uSifiso bekangcono reason ukuthi like ngingafuni ukutshela ukuthi usho bekazi ne no njengoba bengafuni ukutshela sibayithu like wena bozenza into stupid angiyakwazi ngisaba nalesi siphambi sakhe silapha phansi komatras like kahle uzongibophisa or uzongizela ngama transgender ngifuna ukwazisa indaba ama transgender emakhamereni pho so ukhuluma nangepamba ibeka ngenye indlela mase uthi emakhamereni ngibeke kanjani yini lezi zinto ngenzela zona wangakhulumanga nami kahle
ngoba kube sikhulumile soyi2 like uzofuna nokungishaya ngikwazi nje ngishayelayo uzofuna ungishaya pho angakhuluma ngalabantu abadala ke uma ekhaya ngoba ukujwayele ke yo mama yo yazongithatha ngiseyintabeni bayongithandazisa nani like hayi uyamazi une-drama yo hayi ekhaya abantu bafuna abantwana awusho isikhathi esingaka abakuphethe kahle uma ngisebenzela wena besinga-adopta cha kakhumala kufuneka uku-adopta mama kufuneka ngibe nabami abantwana siyenzeni bothi siqede kanjani Hawu. like mina bengithi ngibonisa iqiniso ngokuthi like ngize la ngizoconfessa emakhamereni uzoyiqeda kahle kahle no ngithi Into ngizoconfessa olethele ngithi ngizoconfessa why bongangitsheli C2 hayi ngiyakutshela ukuthi ngisaba lesa sibhamu sakho madoda ingesibhamu kahle kahle hayi isuke ebhamini isuke ebhamini like mina bengazi yazi and ngimangele manje relationship yami yazi ngimangele uloku busy nalamadoda weyitabane uthi abangani bakho kanti ngistabani ngizawuthini ke mina khona istabani ngizawuthini and yazi abosifiso khona bebani istabani sikusaphazayo ungahlala nestabani 4 years yonke yazi abosifiso bebani ungahlala nestabani 4 years yonke uhlekisa ngami bosifiso angihlekisi ngawo uwongibukanisa nabantu ngihlisa yona nami yami imali uyayidla nami yami imali Ngisebenzela uyayidla wena nengane zami like ikhadi lami like lama allowance lihlala kuwe abazali bami bangifakela Yeah. it's like who keep imali ubhadala amadishi mos nangithenga ukudla la ekhaya Idishi uthenga awuyithengi. notshwala Idishi awuyithengi. nalabangani bakho la idishi wena uyibukeli uthenga utshwala nabangani No, bakho ngemali idishi yakho. wena uyibukeli. uyifuna kancane kancane yo unginikile mos khuluma uthanda i-wrestling yo jesu hayi bhuti into ngilethele nemakhamereni le asizelanga Ube amadishi washo ukudala, asizelanga amadishi reason ngizokulethela ukuthi ngifuna ukutshela ukuthi like angikwazi ukuthola abantwana so singazama amanye option njengokuthi adopte or ini cha ekhaya isiko lasekhaya lokuvumela uku-adopta kumele ngithole ezami ingane manje mina ngeke ngikwazi ukukunika ke so Angeke ngikwazi. kahle bozongilahlela emakhamereni kunokuthi ngilahlela ejardini or uvele ubaleke njengoba wabaleka usifiso uzongilahlela emakhamereni ngibalekele usifiso ukuhrebisa usifiso usifiso bekakushaya yokube yakubulala yo ngifisela nokufa yazi isifiso bekazi uyinja wena. ngifisela nokufa isifiso bekazi uyinja wena kahle hle kumele ngithule nendaba ngiye kungilobole Uthanda kanje bekumele ngiye kungilobole wena bekumele ngiye kungilobole Kumele besingazwana like bekumele Ubatshele ngiye vele ekhaya ukuthi yimi nginenkinga yabantwana ungazi ungilethe emakhaya phela sekwazi izwe lonke ukuthi phela wena mina nawe ayi asitholi bantwana aqali ngathi futhi agcini ngathi ayiqali ngathi ayiqini ngayo yeah aqali ngathi awu baby like singayi-adopta singa-adopta Yeah. uzo-adopta okunyazi wena singayenzakalani ke Yeah. if maybe sashada ukuthi like I'm willing ukuthi like bheka ngigale opportunity ukuthi ukwazi ukuthatha umfazi wesi2 shuthi ngingangena esithembini like sengizama ukubonisa ukuthi ngithanda kangakanani cha nomathemba Awufuni mina nesithembu? angijoli namadoda mina nomathemba ngeke nje ngithandane namadoda uyindoda nomathemba yini kanti izolo lokho izo indoda and enyamangala njalo wena kusuku ufuna sicimba isibani mawugeza uyazifihla kanti uyazi kenzakalani ngawe why nomathemba ufuna ukungibonela eh why ufuna ukungibonela kanti ulala nobani khona omunye olala naye khona omunye ubonelayo ngaphandle kwami ukuthi ngilala nawe kusho ukuthi kumele ungibonele khona ke kusho omunye ukubonelayo akekho abanye bangenayo ande njalo masilwa wena sifiso futhi isasekhona indaba yakho Faka nosifiso indaba kaSifiso. uhlekisa ngami wena kahle kahle faka indaba kaSifiso. uhlekisa ngami yikho azikhiphile nakimi umngani wami bekazi ukuthi uyindoda wena Bekangazi naye. ngiyaseva ngiseva indoda Like- waye bongazilweli wena njengendoda lento ikhulumayo like azi kube sikhulumile kuba sifikanga nasemakhamereni azi buhlungu kanjani lento ikhulumayo bemele ukhulume nami nomathemba manje why bongamtsheli ukuthi umuntu onjani esacala le relationship ubhuti umuntu oviolent ngambona ngalo lela langa lila njengoba azongithatha kusifiso yabo umuntu oviolent manje nami like nginokusaba ukukhuluma ezinye izinto nani yabo yasho like ngiyamsaba nje yabo ngiyamsaba ubhuti so bonga khona ukumtshela ukuthi wena uyi-transgender washa wacima cause bengakhoni cause bekangayenza noma yini like ikhanda lakhe lagxabha lebhuti lagxabha ikhanda lakhe so into vele ekwenza ukuthi ungamtsheli ngoba that's why ngidecide ukubiza nina like ukuthi like nizongisiza ngimazise yabo njengamanje sekaqalele uyangithuka ungibiza ngiyitabane and izolo mangakutshela bhuti ngimsaphazele angazi like uke kabona isitabane yo like azi lo bhuti ya uzothini phela ngithi bengiholile izolo ngithi awuna choice bengiholile izolo ende njalo wena mangiholile it's not like ukuthi nami ngihlala endlini angilethi next imali ngiyayifaka musinami lethani amabhiya ikhadi lami le allowance lihlala kuwe amabhiya ikhadi lami le allowance lihlala kuwe mos othatha kancane kancane imali yakhona kancane kancane uyayibiza wena kancane kancane uyayibiza
Yo. bayamangala nasemsebenzini ukuthi wena wawungadli kodwa unesitoro samakoda noMathemba mina ngiyibona imali yami mina noMathemba kanti indoda uzosebenza enye indoda la ekhaya idlozi la ekhaya ngeke likuvume lokho manje nabongayiboni into le ukuthi uzwana nendoda njalo wena 4 years yonke makumele sithandaze ucima isibane makageza yena uyazifihla kumele ngale wena bowuthini ke ngalento leyo Ay angazi ngithini ngoNomathemba yazi uNomathemba yena ngiyamthanda mara sekayilethe emakhamereni ay ngibona ahlekisa ngoba bami bawuthini ngabantu basekhaya kwehlisa isithunzi sasekhaya Aqala ngathi futhi agcini ngathi. ngokuqala nga ekhaya okujola nendoda akaze nje wonke umuntu unabantwana noma uyangibuza ukuthi wena abantwana ngithi noMathemba uzobaletha ulinda umshado kumanje ngibeka imali yomshado for enye indoda kubushilo zanga emakhamereni bese ngayenza ngenye indlela ke mhlawumbe ngitshela uma ukuthi hayi yimi engabathola abantwana nokuthi angilethe emakhamereni bazothina ekhaya bozocubeka naye kube akutshele phandle kwamakhamera ya uthando lwami kuye yena ngiyamthanda yena mara ngibona ngathi ufuna ngimlwele impilo zakhe ya Eziphi impilo indoda mela yolwa yena ngithi ngimlwele kusifiso kusho ukuthi Sifiso bekazi shuthi bekazi uyasho ukuthi mhlambe balwela lokho shuthi bekazi because uSifiso bebalwela ukuya ekhaya emhudula Sifiso ungamhuduli but ugcina ahamba nami ukuya ekhaya hayi ukuthi Sifiso phela yanganamali ngalelanga besiphuza imali kaSifiso bengiphuziswa nawo Sifiso Sifiso bekumngane onokungiboleka imali sometimes kule business yami but manje since ngizona noMathemba iyalekha ibusiness yami since noMathemba ba blame yena noma abangani ba blame yena ne but ekhaya ba blame mina kusaba nokubatshela ukuthi utshwala buthenga uNoMathemba Mina ngiphuzela endlini yena uhleza eVendasani. lo tshwala babona Uhlezi yena eVendasani. Mina ngiphuzela endlini yena uhleza eVendasani. Udakwa kakhulu. into engisa ngiyi1 lapha Thatha imali la ekhaya udakwa naboNomsa. ngisambona Uthatha imali la ekhaya udakwa naboNomsa bese uzothi umuntu oqeda imali. ubani uNomsa Angayi azibhuti yoma kuningi nje yazi kuningi. Ngeke ngibambe toilet ayenze ezinye izinto. Like ubhuti like yo. Mosibemvalele uNomsa itoilet Umvaleli toilet? Amdala angakwazi ukuzivalela toilet. Awubekahlaza, Like ungangenzi umntwana. Ngiyacela please congangenzi umntwana. owathula Congangenzi umntwana. Mengiqeda mina yami nawe nekaNomsa khohlwa iCamera. Like wena socashe emuva kweCamera. Like mina la ngizama ukubonisa iqiniso like bese wena uzongitshela ngobudoda like uzothi ngistabane. Like azabhlungu kanjani ngithini mina azabhlungu kanjani? Like le nto benga expectanga kuwe. Benga expectanga kuwe mina le nto leyo. ngilethi indoda mina ekhaya Benga expectanga. abantwana abaningi lapha ekhaya bafuna abantwana mina busy ngilethana namadoda ngiphoxile noMathemba ngiphoxile noMathemba angeke anginayo ke mina lo mali ubona ibusiness yawa ngiadoptha abantwana noMathemba udlala ngami Abantu bakini uwe ongafuni sinora but abantu bakithi bakuthanda kanye bakuthanda kanye uwe ongafuni kuba shuthi udlala ngami udlala nomama wami ukuthi wena uzoza nabantwana wena sithembisa uma abantwana mos manje wena into okwathisayo into abantwana into okwathisayo ekhaya nje umthetho wasekhaya indoda ayikazi yazwana nendoda noma ngabe ekhaya kumele ngibe nabantwana uzothini ke ekhaya ngale ndaba leyo oceda ukuyizwa manje bayazwela mos bazi ungilethe emakhamereni into abazozibonela mos yena ohlisa isithunzi sasekhaya kakhulu ubaba umuntu abamhloniphayo ngale ekhaya ohlisa isithunzi sasekhaya noMathemba bengithi utshwala ngikho aright aphuzele endlini but so shuthi uyazi ukuthi udakwa benjani udakube njani udakube indoda uhlula kulisa impilo zakho ungilisa nabangani bami wangali nalabangani bakhe ngicebeza ukula kuhlanganaphi imali yami nawo ngidla imali yakho namanye amadoda shuthi uthini uthi ngithatha amadoda ngiwafaka endlini yazi noMathemba uyabukisa shuthi uthi ngithatha amadoda ngiwafaka endlini uthi noMathemba uyabukisa yo like into lokhu engiletheleyo into engijesiseyo nomsebenzi yiyo into engiletheleyo la ukuthi like ngicokekela ukungicefezela ngendaba abantwana ngikwazi ukuthula abantwana bengifuna ukwazisa nje lokho angikwazi angikwazi awuqhubeki naye ngiyamthanda ukumthanda mara ngibona soqhubeka awusangifuni ngizokwenzani hamba nqimi sengingqemu namhlanje
Senginqeme phezulu kwemali yami oyidlile engaka senginqeme namhlanje. hamba ngqini Azokuthola intanga zakho, akuthola Intanga zami amadoda yazo. Mara tshela ngiyakuthanda ngamanye amadoda amadoda. tshela ngamanye amadoda Ngiyakuthanda. hamba nawe kunomsa Ngikunomsa. ya senizokhiyelana kahle nekeleni ukukhiyelana ama-toilet Nomsa ufuna ukungitshela yazi nomsa. ukutshela ukuthini akutshela ukuthi Lento yiyo. bekazelaphi uyaphapha inkinga naye and uzomhlangana esitradini uzobona Ushuthi akekho yazi lento yiyo. akekho waziyo Yeah. Like yimi one. Yazi ke manje. like ayiqali ngami futhi ayigcini ngami Baba ke phela. ayiqali ngami futhi ayigcini ngami Ayiqali ngawe? ya futhi ayigcini ngami Ngaphandle hayi emzini kaMkhulu. mhlambe naye lo mshana wakho uzofana nami Akumelwanga lento yiyo. mhlambe nomshana wakho uzofana nami Umshana wakho. ya Hey. Uthini kahle kahle noMathemba? ngizama ukubonisa ukuthi like lento ayiqali ngami futhi ayigcini ngami uzoyenza ngathi manje isifo noma yini umdala mawungaka Ayisifo ekhaya. umdala like akusinto Umdala. engahlukanisa le maka ngoba so decide ukuhamba Mele mfisi uqina ubudoda bakho. hamba udoda noMathemba. khona indoda elisaphazayo khona indoda elisaphazayo like khona indoda elisaphazayo ngcono ngoba emthandazweni ngcono ngoba emthandazweni ushumayela kakhulu uyangichaza uyangichaza Unikana nalamaphinta amancane kanti uyindoda. NoMathemba umthatha kanjani noMathemba? Mali asekhaya idliwa amadoda yazo. Yazi. Mele ngandisi isibaya sasekhaya wena noMathemba. Ulokudlana nemali kababa. kube ngiyekile wangilobola wena Bozoyikhipha phela. Bozoyikhipha ngithi. Angithi ukhipha isibhamu, uzoyikhipha ke nayo, sozoyikhipha. Sozoyikhipha. Mina noSifiso uzoyikhipha, uSifiso kohlala kumngani wami yazi, uzoyikhipha noMathemba imali yami. ngigijimisa isibhamu zokubophisa Uzongibophisa. ufake ezebhamu Ukuthi soyenzile. wangigijimisa ngizokubophisa kwamampela Uzongibophisa. manje noMathemba igama lakho lamampela ubani igama lami ekhaya bathi ngusipho bathi usipho ekhuluma laka noMathemba olushintshile ngilishintshile bengalazi laka Sipho bekangalazi ngangukuthi ngize ngana se-home affairs ngalishintsha nakwa-ID Usipho. Awuphiwanga ke lapha ekhaya. Usipho kanti? magama ahlukane Usipho kanti? unomathemba Yothini umama ukuthi hey unomathemba nanga uboy noSipho. Kahle kahle wena ubukisa ngami wena ekhaya kisho ukuthi yimi isitabane ke phela manje. Sokuyimi isitabane. Angithi ngijola nesitabane. Ngithi ngiyathanda ngithanda isitabane. Ngiyaqala ngqa ukuthanda indoda. Nabangani ngiyabajikela ngiyaqala ngqa ukuthanda indoda ngawe noMathemba. maka nawe impumputhe 4 years yonke isho ukuthi bongaboni 4 years yonke Sengimphuphuze phezulu kwemali bese uzo yami. Shuthi wena ubheka imali yami ke wena. ubheka imali yakho bengengitshela iqiniso Emakhamereni pho. bengengitshela iqiniso Ukhuluma endlini boss. Kube ukhuluma endlini. Ngiyaxolisa. Bese ngayenza ngenye indlela leyo ngithanda ngakhona noMathemba. Ngiyaxolisa, Wena ubukisa Manje- ngami kuSifiso wena ukuthi indoda. menteza ngiyaxolisa la Ayihlekisi noMathemba. ngihlekile Like yazi ngicasukile ayihlekisi noMathemba. Angiboni usoqhubeka noMathemba. uyayiceda lento Angiboni usoqhubeka nesiko lakhe angeke ngivumele ngichubeke noMathemba. Ekhaya bafuna ingane. Ekhaya bafuna ingane. Indoda ayikazi ijole nendoda. manje ngicanga ukuceda i-relationship yakho nomuntu Iyaphela nje. iphela manje noma Iphelile. iphelile akuna next ngikunginikeze manje Ikhadi lakho. manje ya let's Uzolithola ikhadi lakho. oh okay Uzolithola ikhadi lakho. manje ubamba ikhadi lakhe Angithi imali yenu ekhaya shuthi umama ujwayele ungifakela imali yama-allowance every month ikhadi lami like ngilibeka Lifike kimi ngoba- ibanjwa uye ngoba Ngiyam-acknowledge njengoba basekhaya. Hayi. Nalabangani bakacebheza nawo. wena uphuzi Uyayiphuza. wena uphuzi Eh? wena uphuzi Ngiyaphuza umjuluko wami mina noMathemba. Ngilinde indoda ibuye. Levendasani. Ngiphuza owami umjuluko lo ngiphuza owayo. Angindoda elinde indoda ibuye mina. Bengazi ukuthi indoda noMathemba. khona indoda elisaphazayo kodwa khona indoda Ngiyabukisa elisaphazayo ngami. Yikho ucisha isibani. ngibukisa ngawe Ngibukisa ngawe. Ngibukisa ngami noMathemba. hayi ngibukise ngasikhathi eside mos 4 years yonke yo hayi ngibukise ngasikhathi Yikho eside ungicishela isibani. kodwa ngiyaxolisa neyiflent ikhethile ngiyaxolisa Ubani umunye bekazi ngalento. akekho yimi noma mama yimi noma mama Nalabangani bakocebheza nabo akekho umuntu futhi owazi. ngingatshela abangani bami into enje ma Eh? ngingatshela abangani bami into Abazi enje ukuthi uSipho wena. ngunomathemba kuwe tu UnoMathemba yini? khohlwa indaba kasipho Awazi abantu. khohlwa indaba kasipho umfazi wani manje khohlwa indaba kasipho Futhi angiboni sazochubeka noMathemba. awusacube noMathemba futhi okwenzani? uSipho akabe insizwa naye uzitholele wakho umfazi akho wakho umuzi. Khaya angeke nje ngize ngijole noSipho mina. unayiceda i-relationship yenu Ngiyayivala. okay Nangaphandle kokuyivala
bengimthanda lo Sipho Nomathemba mara ekhaya ngeke bangivumele ngalo Sipho Nomathemba Saba abantu bakini wena yikho futhi. yiba bangizalayo ekhaya bafuna indlalifa buti ngeke nje Khethela umuntu ekumele ujole naye. abangikhethela umuntu engijola naye bafuna Ayisazi. indlalifa ngindlalifa kababa wena Ndlalifa. mangifa ngishiya indoda Ndlalifa. eqeda isibaya sakababa Hamba Ndlalifa. Na uyavuma lento ukuthi Abakafundi niyahlukana. ubhuti akahambi. Bakhona abanye uzobathola. uhamba kanje noSifiso Uhamba kanje Futhi uso Shuthi bokunye bhuti yabo, baqinisile. baqinisele etshwaleni yezwa wena Sipho uyahlela ngiyahlekisa le ndaba ngabe ngakuyeka uSifiso kunquma amasende wena Yazi. sokhuluma nangebhamu uzoyifela lento ngiyayifuna imali yasekhaya yazi ngiyayifuna imali kababa wena emakhamereni okwenzani uwo kulethe emakhamereni ngiyayifuna imali kababa wena ngisebenza kazima kanje sisebenzele enye indoda wena Like angisamfuni ubhuti. Ngicela uhlwane nami. Siyayiceda. Yeah, angisamfuni. vele buka ngifuni vele ikhungilethe emakhamereni Ke na meeting ivale. angikwazi mina Sipho yazi Ngoba uyavumelana nawe. Sakazi. Vele uSipho awumazi wazi noMathemba. Awumazi uSipho wena. It is what it is before it was what it was. Your boy M. Don't forget to like, subscribe, and share. We out.